Ngizwe Mchunu wadedela amabhomu wodwa ngokhuzane umfo kaMpungose lapha ke ebala ke indaba ke yokuxoshwa kwakhe ke emsakazweni ke ephinde ebala ke indaba ke lapha ke yomuzi kaKhuzane ke nanokuthi ke iplan yawo ke yasuka kanjani. Waphinda ke wazobala indaba ke lapha ke yomcimbi kaNgizwe ke wawuthi ke isimo sakhe uNgizwe Mchunu. Bafethu ngikwazile ukutholela ngikutholele khona ke ngicela uyizwele khona la kwisiqiniseko SA Media ke yize noma ama voices noma ke indlela esithatha ngawo umsindo ke ingazwakalanga ngendlela ecubisa but uzozwa awuyizwele. Nomfana wami engamkhulisa ngisho umuzi lo awakhile ngazi ngomnyathelo kuwona ekuthuleni kwesizwe yakhe uyazi ukuthola umuzi wakhe kanjani uyazi ngisho iplan yakhe yakhe kanjani uyazi ngisho uma kuthiwa bathathaphi uyakwazi lokho kodwa ke mina angikhalele kubona nani kanjingalenza phela umhlaba bese kuba abantu ke bangihlamukayo benze ngendlela abafisa ngayo kulungile anginakhala lokho kululaka lapho ngaqoshana emsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami bakhuthuza wazofika kubaphathi wazosithi axoshwa mina ngagcina ngixoshiwe wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami yasazi isimo sami wathi abantu abaye kwenye indawo sikhombisa ukuthi la ngikhona mina konke lokho ngakhuluma ngokwedlulisa manje ke impendulo yomdali ayiqhumile imlibe yawo ayiqhumile iqhumela ngesikhathi sayo